Ngiyakonfuse ukhona nommeli la kunina. Ngina ummeli mina. Hawu. Kangcono ke mina nabameli ababili. Hawu. Yebo ulo wami lo Nkosi enkantolo. Yeah, no. Owami lo. Ummeli wabo bobabili. Hawu. Ummeli wabo bobabili kanjani? Ngoba phela mina ngiqashwe udokotela manje bawodokotela bobabili. So ke manje ngase ngithi mina ke ngizobamela kubudokotela baba anginankinga mina. So ngibamele ke nje mina. Muqasho udokotela nangudokotela lo uzenza udokotela. No, ngimkhokhele. Yimina umkhokhelile ummeli. Yimina umkhokhele mina ngisebenze inyanga ilandelana ngenzela ukuthi ngikwazi ukukhokhela ummeli ngoba ngizwile ukuthi ngizozomela ngiyovela enkantolo ngabiza ummeli wami angazi ukuthi ukhuluma ngamuphi yena. Nkosi enkantolo mina ngikhokhe electronical imali ifike kuqala nakho ke sebengidida Nkosi enkantolo ngesilungu lo ummeli wami ngimkhokhele Nkosi enkantolo ngikhokhe electronical kunane SMS efikile esho ukuthi nayo imali ingena akusho ukuthi okhokhe kuqala yilo ka electronical ngiyomela lo Nkosi enkantolo Ngikubuza Nkosi enkantolo ngiyabona ade ngihleli la mayelate ngingena kuyo yonke le ngena kuyo yonke ngoba sengihlale kakhulu umuncizini manje uFrench ngathi ummise kabi umama umfundisi ngoba ngicabanga ukuthi umama umfundisi ngoba unama insecurities ingakho emlethile ngoba ungcombe siyambona umfundisi ukuthi uyinhloboni mhlambe uyinhlobo eyodwa no Frank Hawu inhlobo enjani Vele inhlobo eyodwa basonta ndawonye angithi sonta kuyena umfundisi sihamba kunye ecaweni nilonto engiyisho khona ingaka ngoba Nkosi enkantolo nje bese kume kanje kubalekile ukuthi sihambele phezulu mesithola ithuba nanzo nje into engayisho if ekhuluma ngomengo ethi usho ugandaganda yinto nombana angayenza leyo asikwazi ugandaganda uyofika nini la uyakhona wena simangabundisela phezulu uyashesha nje ukufika ngithi nasi yazi ukuthi mangabe ukhuluma kanje mekhuluma kanje kukhona elinye ithikithi lamakhamera amthatha lawa abekwe phezulu akhiwe eduze kweinkanyezi wayeyitshela ukuthi inkanyezi kanti camera and into eyangiphatha kabuhlungu kakhulu ukuthi yabo wengazi ukuthi sekufakwe amakhamera lapha kwakufanele mangabe sezodlula khona akwazi ukusmile ukuze aphume emuhle esithombeni okay ayikho ebuhlungu njengokuphuma esithombeni ungemuhle ngoba abantu abaningi bakujaja ngesithombe yeah kwabonakala ne roller door ngesikhathi ngithi ngiyahleka kwa ne roller door kwanyuka into ene garage nje ngaphambili yeah kube ne garage nje ngaphambili manje lo mlungu akasazi isilungu no asichaze manje ngoba sifuna ukuthi sibe open kulo 6 lo sele sesingabona uma lady ukuthi simgaxa noma u2 true just ukuthi abe right yeah so ngoba ukuze ngoba phela ayini izinto zisetshenzwa kanjani my lady khokhu 200 nangikhokhu 600 my lady ingiphatha abhlungu lento ukuthi njengoba uclient wami esekhazile ukuthi one round one night one position 1 minute uyayibona leyo nto ukwazi ukuthi usungakhiqiza 3 u3 phela akuyona into encane sifuna ukuthi untombazane asho ukuthi obani obaba abanye balezi ingane ngoba balezi ingane into yakhona into emkanje uyambona mfishane ile yakhe yabona lezi ezinye futhi lezi ezinye ke njoba zina 6 months sezine public hair zine theft ayikho ke lo yayibona manje uyayibuza ukuthi ngempela lento enzeka kanjani ngoba le ilungile uyayibona ukuthi ifuze uyise impela you know umanje anginayo inomoya omuhle le yangani ina 6 months inomoya omuhle ayikhala nje hey lezi ezinye ziyaqandula lezi ezinye uyayibona ukuthi akuzona ezakhe i-approach yazo azikho uzothina azikho gentle njengegama lakhe njengoba ewukhwela gentle yeah yabona mangabe ekhwela gentle ugentle nangomunye ugentle junior lo yeah bese ngempela ngifuna ukuthi uyibhekisise my lady land ufuna uyibhekisise wena Francois unaye mail
ufuna undimela ya ngandimela esisana xoxa mase siphumile indaba yemali ngizomela maleta hayi akho mali nidekayo wethu ngandimela if uyafuna uyayibona ke lento esithethayo ngandimela Petho ngandimela my friend ngandimela yazi ungenza ngisabeke uFrancois mekhuluma nje manje loo nto ume kakuhle angikaze ngibamele abantu abakanje abantu abanjani no Abantu abanjani? no sengiyasho ukuthi abantu ekuthiwa bafonele abanye ebusuku hayi angibazi wethu sangufonele umuntu ebusuku wena Francois. ake siqhubeke Sister Judge. focus Uyavuma ukuthi ngoba ukubona umfundisi kuzokwenza ukuthi sikwazi ukuyiconclude le case akuthi into ezofuna ixazululo ngoba leli cala ngiyabona belimfuna umfundisi ukuthi abe khona ukuthi simbone meshumayela umyeni wakho ushumayela isandla esibeke kanje noma umuntu orafu nje kanje wenze njani uraf uraf san hey you uyabona fundi endlini yakhe Eke? lalela Yeah. my lady ubekade eyontshontsha now ngifuna Okay. ukuyicacisa le Yes. manje ekuntshontsheni kwakhe umele yena njengoba ukuthi ngimele yena manje ya let me tell you ukuthi kwenzekeni la ungenile ethi uyoyintshontshela nje hayi kabi Hayi kabi nkosikazi enkantolo. Hayi kabi. wengena la kanti leminyango ayifakile uzikhalo which is very wrong iyayilo Hayi In my own home. khona le. kodwa wayesethi uclient wami hayi it's fine uyitshela ukuthi uzophuma ngomnyango wasegaraji hayibo mangabe esekuthathile lama valuables akade efuna ukwathatha Yeah. azolekelela nentombi yakhe Yeah. into enzekalayo abawulungisile umnyango lo wasegaraji ufila uvuleki Awuvuleki total. now lento ikhoze ukuthi uclient wami ahlale lapha for 3 days 3 days nkosikazi 3 enkantolo. days intombi yakhe ayimazi ulaphi akakwazi ukufona akakwazi ukwenza lutho Awabhadala ugesi laba bantu. vele bekufaneke laba bangazi ukuthi uclient wami uyeza Oh, surprise! vele fune bangazi Surprise! vele fune bangazi yabona uma wenza lo msebenzi my lady akufanele vele you just go unannounced uye nje wenze lento oyenzayo ubuye uphume nje kamnandi Uthi geleke qenje. yes Yabona. yabo now mangabe thigeleke wathola ukuthi hey yabo i-cost You're ayikho told Ukuthi for clear 3 days you'll be stuck in No. a place where you are not supposed to be in the first place. i-cost ayikho Ufuna clear ukuphuma. Ah, ungeniswe ngubani? my lady mina into kade ngifuna ukuthi yenzeke bengicela ukuthi ngoba uMr Zikhali ubhambisa iclient lami lithi lizomntshontshela so Yangibamba. njengoba elibhambisile akuyona into enhle leyo ngoba siyazi South Africa kuvumelekile manje imisebenzi ayikho Oh, here we go So, again. Here we into go eyenziwayo again. Imisebenzi. ukuthi sithathe kulabantu abavela banokuningi Especially for tea. yabona nje andike Thina futhi ke baphumekazi. abelungu ngempela letha lona ukuthi abasazi isingisi abanye ba Yeah. letha lona Yabo. vele sebeshayekile because of le BE Yeah. akakhwali ayona akatholi My lady, Yini le Futhi man? wafika lento my lady. BE now sengene lento radical economic My transformation lady, this Oh, is wow. even Please worse just have a word, my lady. Oda miyeka qeda ukukhuluma ngiyeza kuwena yeah it's even worse methatha ozikhali sebebenefitile vele kwi-BE ne-radical economic transformation bayabenefita abayeka belungu mina ngiyamncamela umlungu ohambayo ayothatha endlini kunalaba abame emgaqweni yayizwa leyo nto Your Honor. ngoba laba abame emgaqweni bafuna ukwenzela ifavor kanti lo into yakho uyayisebenzela Ngiyayisebenzela. uyagqekeza My lady. angene ngaphakathi a-check-e cishe ama-alarm enze yonke into athathe lokhu akutholayo bese yaphuma Uzothola kanjani uhlale khona? My lady. Udingi, injani akunankinga imini bengingasho ukuba ukuthi wena ubumzali wakhe ubungambizeli iy'nkomo ey'ngakho I think bengabantathu hayi azikho mhlambe bese ngamnika noma u3 iya ntethu nga mawubuka iy'nkomo ey'ningi njengoba kunesomiso zidlulile emhlabeni njengoba zidlulile emhlabeni iy'nkomo azikho ngempela inyama yebeef iyashoda inyama eningi yebeef siyilanda kwamanye amazwe Nkosi yenkantolo lokho kwenza bengingakhulumi lento ngenkomo ivele ethi ibe mo complex ngenye indlela bengingakhulumi So, iy'nkomo ngenkomo ethi mo bengikhuluma ngeenkomo zemali
ngoba vele leli cala lilula kakhulu uclient wami self employed akafuna iqashwe lo uthi akasabhala inothi Employed. siyayibulala leyo siyacela ukuthi akhokhele u60,000 iregret uclient wami anayo ukuthi wayengafikanga nemoto next time usazofika nemoto okuthatha imbhede ngoba kusho ukuthi abayidingi Yeah. njengoba bekwazi ukuphuma bayolala phansi yeah so manje lento sithi i-compensation ka60,000 ne-holiday lele kade elicelile ukuze akwazi ukuthi bathi kiss and make up nesithini sinqanda mathe sakhe lesasandayo ukuze nayo impilo yakhe ihlangane yileyo nto nje sicelayo my lady ngoba ezinye izinto ezama outside forces izona lezi zo They radical are not economic outside transformation. forces. Malay, you see, untombazana kangaqhamuki nesingisi esikhulu la. Obi what ubani lo uthi ushe. humiliation. Uyayibona ke lento. Asizili ukuzodila nesingisi la. Bisingisi sinzima kakhulu, my lady. Lento ilula, yabo lezi ingane ngoba phela sebethandana abathandana about 3 months. Hayi 1 month. 1 month. Uyayibona ukuthi njengoba bethandana 1 month. Yes siyavuma lo 1 month ngatholakala ingane yodwa. Yeah. Obviously mhlambe into ongayikhuluma my lady ukuthi mhlambe enye inyanga ibinengane yayo nenye inengane lezi ngane zabhajwa somewhere Ayenzi sense. emaqandeni akhe untombazana manje bese kuphuma ingane ka-client wami lezi ezinye ibhajiwe seyinomona seyifuna ukuphuma nazo ziphusha le ka-client wami yibona manje njengoba ziyiphusha yabona isiyinkinga lento ngoba umuntu ongazi sezobuka ngathi lezi eka-client wami kanti lezi ngane kuzona eka-client wami lezi ngane beyihleli lapha mhlawumbe for 2 months nazo mhlawumbe idinwe ukuthi obaba baza basekho around Ayikho leyo. yibo leyanto and lento awukwazi ukuyithatha uyoyithi ithaqa kwi-client yami leyo nto i-very very much unfair. DNA test ukuze ngixazulule yonke lento le ngoba nami ngeke ngimelane. akangafaki indaba zepolitiki la akangafaki i-DA Gland angifuni afake i-DA Gland you see my lady i-DA vele i-opposition ngifuna siyazi leyo angifuni siyilande sizoyifaka la yabo into eyenzakalayo and angimazi lo ntombazana noma ukhohliswe inyanga mhlawumbe emnika umuthi wokuthetha kwamacala la noma yini ayikho lento into noma ngisho ayidingi ukuthi kuze kuthiwe uyihlakaniphi ukuze ubone ngempela ukuthi uclient lo wami ubhecwa ngobende inyama engayidlanga bengicela ukuthi analyze manede bengifuna ukuthi kumele kusenkantolo yokunike athi ngeke ngiyibone bengizothanda ukuthi ngibatshengise ngifuna ukuthi umphakathi uyibonele ukuthi izona ingane lezi now uma ngabe zinje my lady lezi ingane uyayibona ayibuzwa nansi yakhe la phakathi uyayibona ile phakathi yona emfishane into leyo ongadingi ukuyitolika uyayibona ukuthi le izalo umunye umuntu Yeah. oyiyelo bonethize Yeah, ngathi then uyayibona le iyona ke leqandula kakhulu le ingane mayileti ukwazi uyibona ibhekele akudinga ukuthi zibheke ngapha ukuze ubone ngempela ukuthi ziyinkinga ayihlangani ilungile le yakhe igentle njengegama la ugentle junior